ntambama ngithi bawethu asimasu ukuphatha kabi nokuhlukumeza abantu bangaphandle. Siyazi ukuthi indawo abasuke besuka kuzo bezofuna noma bezobheka impilo engcono ezweni lethu. Thina fanele ngabe siyajabula yinina sizwe ekumele ukuthi nibakhombe indlela ukuthi mawukuthi ungwase-Nigeria, ungwase-Cameroon noma ungwase-Ghana, manje uKwaZulu sinenkosi-ke thina la. Manifuna ukuhlala la hambani ukhonze enkosini, siyokwazi ukuphilisana nalaba bantu. Kodwa manizohlala nabo emadolobheni nidle izinto enidlayo angeke kulungele ukuthola nabesini. Lapho nje asingakhohlisana. Batsheleni ukuthi sinenkosi-ke thina la, siphila kanje. Asambe mfowethu siye enkosini, uyakhonza la uKwaZulu. Singabashaya. Masenze kanjalo niyobona Zulu mnyama angeke sibe nakho besinikeze inkinga laba bantu.